mina kanyanga yesikolweni awuphela mina kanyanga yesikolweni babukeli ulawulani lo wabiyela emayini bazayo bazingqoko nanazi inkamba uyatholakala nje uhlele available khona emayini uyatholakala nasenambeni yakhe 079 12 56 846 awuthi nginiphindele babukeli 079 12 56 846 iwona kumsebenzi lo uhlala utholakala njalo lapha emayini. Sanibonani, igama lami nguFezile Ngwazulu, igama lekhampani Fezile Speeds. Ngenza ubuhlalo ngisuka ku Ward 6. Inamba yami 0793 740 383 0793 740 383 naku WhatsApp ngiyatholakala Fezile Speeds. Ngiyabonga. Themba Wine Gumbi ngisuka eMpangeni isikhawini Ward 17. Namhlanje ngizokhangisa umsebenzi wami ngiwenza ngezandla zonke lezi ikhwama lezi thiwe ngezandla from ekhwameni zabantu besifazane to ekhwameni zokutravela to ekhwameni zokufaka into zokugcoba zonke nje lezi ezila zenziwe ngezandla. Ngiyabonga kakhulu ithuwe silithole ukuthi sokhangisa imisebenzi yethu. Siyatholakala enkundleni zokuxhumana ku Facebook, Instagram na ku TikTok Wines Accessories. Number 0607480151. Ya WhatsApp ayafoneleka. Siyabonga kakhulu. Sanibonani, mina nguLindiwe Ngubane eNdlovini, Ward 14 eManzimeleni. Umsebenzi wami ngenza inkamba zotshwala esengenza amavasi okuhlobisa nemakethe. Inamba yami ngitholakala ku 071 288 6240. Inkampani yami umbomvu Sasiwe. Ngisho ngufuneni wakwamdletshe eMthunzini eNdlovini. Ngenza umsebenzi wezandla ubuhlalu amacici okuhlobisa nanakho kunye okula kodwa khona nje engixele kukho ubuhlalu. Ngisho inombolo yami u079 139 6684. Sanibonani babukeli, nikhuluma noThembekile Mthabela okuyi Ward 7 ngaphansi komlalazi municipality osebenzela ku Fort Nongqayi Museum. Umsebenzi wami ke ngiwenzayo yiwo lo buhlalu, ngiphinde futhi ngenze ama box packaging craft. Kahle igama lenkampani yami KZN Paper Making and Craft Packaging. Engisho ukuthi ke badlaleli uma kukhona othanda umsebenzi engangithola kule number 072 953 6468 noma kungafika endaweni yommuseum Fort Nongqayi Museum eShowe. Sanibonani babukeli, igama lami nguNqobizizwe ngwakwaHlophe. Ngisebenza la igama lekhampani yami Inqobizizwe Art and Craft, ngisuka kwaGconco. Engicela ukuthi kubo bonke abantu abathanda umsebenzi wami bazothola eMelmot nakuzo zonke izindawo uLunde Friday kuphi nakuphi la ongidinga khona bayongithola bawuthola umsebenzi. Inamba yami ithi 076 20 31 753. uHlophe Nqobizizwe lo ngcono ngiphinde 076 20 31 753 Kopo Nqobizizwe.